anosisiza webakhokazi ke nisifundisele lapha lapha labantu mabezoshada kuye kube ngazuthi beze flatini noma la kuzodliwa khona ojeli no custard fanele nibatshela ukuthi mabeze emendweni beze enhlotsheni eziningi umendo kwesikhathi mawungena kuwona uyesinda uthambe sekuphakathi manje laba bebe ufuna ukuthi uthambe bengena meke wehluleka umendo uthamba ungena uyakhasha kanti uselahla ifa lakhe ngale kwalokusinda komshado le mshadweni mawungena kufanele ulindele ukuthi uzongena kanzima mhlambe ungene kalula kube kuhle ufike ufundiswe ngisho emoto kanti phambi kwakuthatha lezi imoto ezoshayisa zonke ungabi nalutho kufe nale ndoda yakho lezi imoto mhlambe ziyifa uma wena ngoba iyafa le ndoda yakho uyophuma ungena lutho uyakini uhamba nesidwaba kuphela ngoba bekwephutha sona uyakini ngethole lutho mhlambe naso sokukhohla kade sebekubulala phumkhashi sekubangwa lezi zinto wena ezaheha wazoganela ngokuthi ulandela ifa fanele mawuze ngemendweni uze nje uqondene nomnyeni wakho nje ngokuthi unani ungakubheki lokho uyobona usuphakathi futhi ifa elihle emendweni lelo lisebenzele liqale phambi kwakho ukunalelo lificile lelo lificile linzima kabi ngoba ngase libona ukwazi ukulipholisha ngoba ulifice selikhandiwe manje laba banakele lifa bayakulona umnyeni wami uyinkosana khona imoto namathekisi kubo afuyise zidliwe zonke lezi imoto ubone ususele wedwa